Grand bafethu. Bafethu ngibonga ukuthi nisigcinile isikhathi ngenkathi nginibiza ukuthi sizoshaya i-meeting. Bafethu ngiyathemba ukuthi niyabona ukuthi akukho lula ukuthi yabo sithole imali kalula and futhi and futhi ngoba ivaliwe iy'kole abazali bethu abavesana besinike imali ukuthi ni ngabe ngisacela ukubuza kunini ukuthi singahlanganisa kanjani imali. Mina nginale cebo sure ukuthi masinama-toys ethu ayakudala singawathatha asile senze ngawo amagame sithi dlala khipha imali. Abafethu nami ngicabanga ukuthi nginalo icebo nje sifike sithathe ibhodi sithathe itshoki sibeke phansi sibhale ukuthi car wash futhi sibeke noma iy'nsipho la eceleni imoto izoyiqhamukela bafethu. Hayi yabo yabo leli cebo lakho wena ngathi ngizohambisana nalo wena. Mina futhi nami bafethu azi lami necebo. Siyalokhu ebhizi khanda amathoyizi senze i-car wash besithatha iy'nkukhu siy'ntshontshe siy'dayise sithole imali elula singeke lokho esifukuza lokho ebhizi senze izinto ey'ningi siwashe iy'moto lokho ebhizi sikhanda sitshontshe nje kuphela. Yini futhi iyahlala lena. Sifike umuzi abantu umphakathi lapha uthola amabheji, ukushawe lapha uzokwenza njani, uba uzogeza esibhedlela siphuma igazi. Yahlanya sebenzisa ingqondo yakho mphila. Hey manje. Mina futhi angithandi lokhu ubhiphethe umkhomo. Eh eh inkinga yakho mfethu eh cabanga mfethu cabanga cabanga Mfethu cabanga. angameli indaba ngifuna ukulwa phambi kwami. Ngifuna ukulwa phambi kwami. Ngingayenzi leyo. Ngiyawabona amacebeni and futhi nani ngiyabona ukuthi ngingajabula ukuthi yabo umuntu senze icebo aqhamuke nalo. Kodwa mina ngifuna ukuthi senze la macebo abhedayo kodwa nje yabo leli ley'nkukhu singalishaya naleli ley'moto leli lokwasha iy'moto singalishaya. Mina ngibona kanjani? Hayi mina ngibona lele nkukhu ukuthi singashaya ngoba lele nkukhu umuntu bezobandla lapha esagijima noma salo yedwa bese bamshaya uzenze njani so fike sicele sithini manje bese lapha kuwo kuthi uhambe noba yonke lekazi ukuthi uhambe nobani sebesebhizi bebashawa laphana. Madoda mina nginalo icebo bafethu. Ya, ucebo lokuthi yabo emzini yabantu sicela imisebenzi yokuqeda amagceke. Wena uthini Lida? Hayi i-right leyo plus imali yamahhala le. Aniboni kanjalo nini? I-right. Eh bafethu bengisacela ukuthi siyishayele ihlombe. Eh futhi bafethu ngiyabonga ukuthi nisigcinile isikhathi bengisacela ukuthi njalo uma ngibiza i-meeting nisigcine isikhathi shayani ihlombe ukuthi nisigcinile isikhathi. Eh bafethu sesingayivala-ke ngibuka ngasethunjini kubo nami njengoba sengihamba.